bese sekuba khona lelinye ilumbo lokuthi umuntu wesifazane uthikiwe. Once wazwalala naye ke into like engezilapheke. Like nje kukhukhumala inyama noma uncipha yena baba, uyangi-understand. Oze ulingane nomfana ona 11 years. Uyangi-understand, so busy yancipha phakathi. Lapho usuke kusetshenzwe ngalento lena uma kuna izulu, angazi net nina niyibiza ngani. But nje into encinci so like bayisebenzisa abanye for ukuthi inhlanzi nani. Okay. But into Oh, it's like a worm. Maybe yeah, injalo. So isuke kusetshenziswe lento le and futhi awulapheki because nanoma bangathi uyalashwa but ngabe bese mingaka into yakho semiuthi like igcatshwe ukuthi wena umuthi uyazama ukufaka lapha kusisi usisi vele nje avele abonge noma nje abe right. Yeah. Vele nje sonetotolozana.